Siyakhuleka madoda. Yakhuleka madoda nxa inkosi yethu yamane isekosi umakhula ngasempondo ndimsulo intombi ezokana kanye neboni zakonethu zasebhasini ngomsulunina. Ngisaxolozela ngobhoko sethu wehlasi sangandlela sixoxo singumsulu kanina. Ngihamba ngithi amabale ekhalo mama, ngiguthuza ihosha ngifuna amantombazane, nguvandla mntaka nomavandla luthi luthola umfundo lesijinga nje impela disende masede qoba inyama khona phansi ukuthi sakona makaqhude sikubhenzi ngonokono nje ngiyaphusa ngithela kanti ukhwela emthini ngitsima ngona mencisha ikhwela noma nje umfazi ngesende emithi ngaphesha umfula ngimthishe nje umfazi ngesende azamithi umfazi ngimthishe ngaphesha komfula ngingakho Ujuma somjumase ngiyabahuwa ngiyabahaka nganquma insizwa mina egoloko efosolazi ngogiya ngawina 7,000 ngehla ngayethekwini kwiphuze ngambeka la mfowethu waphuza konyathi ugcokamelisha umthandeni ngambeka la SK babuza abantu ukuthi yini yaqoqosha umthandeni ngathi mina ngiyikobo mina Khona le mfowethu kushade mfowethu. Siyaphila bhuti. Khona mfowethu, khona mfowethu. Sakwamukela kubafowethu mina. Awu bafowethu umidla. Iledweni bafowethu umidla. Awu bakithi ngiyini mina ngifinya ngolimi mina nginkomo shwele. Ngifinya ngolimi. Inkomo madoda. Yazi ngibukela le. Mina uphambana nezinkanyezi lapha emkhaya. Ngazalo babona umama ubude lobu angithenga ngeShoprite nje. Ngazalo babona umama ungizala intombi kaBhengu umngculo semahlabazana ushukulu ngabe senhlisize emlezeleze khalo mama enkunzi ngithilezi umakhenika umkhulu oqoqisela amathanga nengembongo baba ngizomshiya ngingembongo sibuze lana ukuthi uphatheke kanjani ubona unyaka yazi ngokusithoba ngiyakhuleka ngenhlonipho jabulu ukufika uNkulunkulu 99 bengiqala empilweni yami ukufika uNkulunkulu 99 ngithokoze kakhulu noma sengishile nje ngalimala ngasho umzimba wonke kodwa nje kusho kwami lokho kumele ngibone ukuthi ngizokulungisa kanjani kodwa nje ukufika nje kuNkulunkulu uShemba amaNazaretha ngithokozile ngithi izandla zami zedlula ikhanda nezinhlungu ezingiphethe ezophela uma uthatha ukubheka abantu abayikhulumayo ku social media ngoShembe uthe uma ufika kuye wabona uShembe umuntu kanjani noma uNkulunkulu kanjani ngibone unyazi lezulu abantu phela bayakhuluma bakhulumayo kodwa nje mina ngifica uNkulunkulu futhi wangijabulela naye ungibona ngoba ichunu ngizwe ungisuse egoli izolo ngehla ngazela eThekwini wathi liyangifuna unyazi lezulu uNkulunkulu uyangifuna ngizothola ibusiso bese ngithi amen konke ngikufisayo ukuthole okusenhlizweni intontoni mhlambe nginomuzi wami hayi umuzi wami umuzi kaMkhulu usimame ube light njengabo bonke abantu abaphila emhlabeni ade nentombi ade zikhona phela inkomo iyenze kanjani inkomo intombi bezikhona uNkulunkulu wami Jehova inkinga bese ngiyimele ngingasakwazi ukuthi ngingancela bathulimele ufuna inyama bengosa ngithi ngizokosa inyama lapho umfana wafaka ispirit emlilweni yaqhuma into yahlangana ngisho hayi into zami fanele ngithintithe nami ngivule njengenkomo ngibuka ukuthi khaleka kanjani ngoba ngeke ngafonela umfazi ekhaya umngami uMaNtulu ngathi mngama uyofuna nakho sengishisa phela nakho ngithelwa amanzi ngasho ngithe mangisha nganganaka namhla basekuza umlilo uyingozi enkulu kuzomela ngisume ngibone into zami ukuze ngoba ngiyabona ngingalandela ithuna emva kwalokho Sithanda ukubonga siyajabula futhi ukubona amaciko ehlangene ngokuzwana okuncane shwele mina ngiyinkomo ke anginayo impakamo ngaduma ngiyazehlisa kumuntu ngizithobe ngizehlise
ngoba ngumuntu ngiyinkomo mina umuntu wena ungelusile wena ungilusile. Silindele nini album yenkomo? Hayi album ingoma ezu4 Hayi bonkomo. zu4 ngizoshaya nje 4 ngithi I-album kodwa phela inkomo isuke ibhizi kumele iye emadleni. ngisuke ngidla utshani baba emahlabathini ikhuluphele zidla ubaba ngizongikhuluphele. Hayi sibonga kakhulu. Shwele kaza. Ivale. Nakho. Ivale.